Sikubingelele sikwamukele kuyona ke i-channel yakho enkunqa phambili igama uXolano Enoku Pastor Weningi sihambele ke abalaphi bendabuko njengenjwayelo namhlanje sithi siphinde sihlole umunye wodokotela sebemkantshubuve emkhakheni wezokwelapha udokotela uManyelo osebenzela ke la ePitoli eMarabastad la ekhona ukubheka ukusebenza kwamakhambi esintu masithi ke wonders of herbs sibheka izimanga idalwa kwamakhambi esintu siyathi ke bona baphathiswe ubizo lokuthi bakwazi ukuhlanganisa icembe necembe noma iqabunga neqabunga bese kwenzeka izimanga emva kwaloko abantu bayaphila ngamaqabunga lawo noma ke impande lezi so sibheka izinto ezinjalo ukuthi ke ikuphi la ngasiza khona abantu basele babambonga izazi dokotela sikubingelele sawubona mkhulu namhlanje ngifuna sikubheke la ngifuna sigxile odabeni lo muntu ofuna abantwana kodwa kunzima ukuthi ebambe noma akhulele umuntu esifazane sometimes uthola ukuthi umuntu wesifazane akasiboni kahle uthola ukuthi ngenyanga eyi1 ubona menstruation kayi2 kayi3 so ukuthi umuntu lo akaphilanga kahle and then onento siyibiza sibabo uthola ukuthi hlushwa isibabo fanele silungise menstruation cycle wakhe ukuthi awubone kahle kayi1 ngenyanga and then sometimes uthola ukuthi indoda yakhe ayinemandla inganamandla umfazi ngeke athola umntwana sometimes kuba labantu laba bane jealous uthola ukuthi babophe lo sesilo yebo ukuthi bangakwazi ukuthi abantu bebophe umuntu wesifazane ukuthi angakwazi ukuthola abantwana ngenxa yomona yebo owesilisa yena uma ingana lokuthi mhlawumbe angabi namandla nakho kungenzeka kudala ukuthi mhlawumbe bambophele nakuthi angabi namandla noma lokho sekubizwa ukuthi mhlawumbe kunezifo ezithile kuyafana ngapha ngapha kumfazi nalo umuntu wesidoda bayabopha ngapha ngapha okay nanguke umuntu la asikhulume ngomuntu oboshiwe wesifazane uboshiwe owesilisa uboshiwe uma eboshiwe iyalungiseka into enjalo iyalungiseka kahle hayi no problem okay kubiza ukuthi enze njani funa aye kodokotela besilungu noma eze kodokotela besintu nina njengodokotela besintu kukhona ningakwazi ukumsiza ngakho akukwazi ukuthola abantwana fanele aye ku abodokotela besintu ngoba nanye western lento le yokuthakatha abayibelieve yebo uthakathwe bona bafe bakuhlola bathi ayasiboni lutho ngoba lento iwumoya le lapha kuwe mhlambe bawusike bayenze bekusika manje ke umuntu osehlale nje isikhathi esithi ngabathola abantwana ekade zama usho ukuthi namuhla ithemba akabe nehope ukuthi nje usushilo umuntu uyalapheka akabe nali hope ukuthi uma ngafika kuwe angakwazi ukusizakala yebo angakwazi usizakala kahle so ukuthatha isikhathi singakanani mhlawumbe sewuneminyaka lo muntu ezama uma efika kuwe kungabe mhlawumbe ama results angawabona mhlawumbe emva kwesikhathi singakanani singamnikela at least 3 months sicala ngokumcleana thabone menstruation wakhe kahle 3 months yona ayipheli should within 3 months yebo nimyamkoropa nimclean bese nimnika izinto ke manje zokuthi isibelethwa sakhe sivuleke ke manje yebo so sekukhona abantu okwabasiza vele wayibona into ayicha iyasebenza lento obese kuthiwa lana mhlawumbe sewunesikhathi engabathola abantwana baningi ngibasizileyo baningi kakhulu manje ayidurini lento mhlawumbe ukuthi umuntu akabathola abantwana uza kuwe like mhlawumbe how much do you charge or ucharge njani or mhlawumbe before uzomcharge ubheka ukuthi inkinga yakhe inkulu kangakanani or uyakuyithonga mhlawumbe idlozini futhi idlozi manje ucharge kanjani umuntu wenza kanjani no umuntu mafuna umntana ngicharge 1.8 yes ufaka konke nokumkorobha umenze yonke into 1.8 ngimenza yonke into 1.8 wazwa chip udokotela then uma no esilisa naye matho nawuhlushwa inkinga eyodwa yena keza kuwe nayo imali ongumshasha yona yolo 1.8 umuntu maye wesilisa indoda nayo 1.8 noma eyayithi ukuthi ngoba phela 1.8 yonke 1.8 wow
Okay, so dokotela abantu bazofisa ukukulona ukuthi mhlawumbe beze ubasize ngezi inkinga lezi zokuthola abantwana. Asikhulume nangomuntu ohlushwa isilumo, uthinte isilumo la isibabo isilumo. Sona ke uyakwazi usilapha. Yeah, ngesifazane ngoba kunabantu vele bathi njalo ngiyasikeka nje ngalesilumo lapha. Yeah, ngiyakwazi lo. Yasilapha naso 3 months noma sona kushesha kakhulu kuso. 3 months ngibanikela 3 months. Bonke. So umuntu wesifazane ongenawo amandla ke mhlawumbe ongenawo umdlandla wocansi ongathandi ngathi yena uyakwazi ukuthi umsize wenze ukuthi angana what energy for ucansi sex. Okay. Yeah, ukuthi mhlawumbe ngithi ninika amadoda angenamandla. Njengoba abafazi bona abangenawo amandla umuntu wesifazane akanamandla ekamereni. So uyakwazi ukumsiza ukuthi angeza lana ukwazi umfazi umuntu wesifazana mangana amandla sho ukuthi uncolile. Okay. Asinawo umuthi wo special for abantu besifazana ukuthi ukuthi sithi ukuthi bafanele namadoda. Yebo. Yeah, umfazi my clean uzokhalela yonke into. Yeah, ufuna nje abe clean nje. Yes, and my clean. Jingi lento lezi nethi okwakuthi clean isibeletho, clean iqolo be right. Yebo. Oh, bakuthola kanjani abantu dokotela mafuna ukuthi basize mhlawumbe inombolo zakho bangithola kuzo nandawo osebenzela kuyo? Ngisebenzela la eMaraba start ku 10th Street. Ama number wami ku 076 9625 704. Okay. Enye ku 079 535 1069. Besikhuluma nodokotela la uManyelo senzela la eMaraba study ePitoli la sikhona khona istrati ke ukuthi ke number 10 uyokwazi ukuthi umvakashele uma ukuthi ke umuntu ohlushwa isibeletho, ohlushwa isilumo, uthenga isibabo ngolwabo keke uyokwazi ukuthi uze kuyena noma uyindoda yezwe ukuthi hayi amandla ngathi uyakhathala ukwazi ukumelana noma usenamandla kwendlula wena yakwazi ukuthi kulekelele. Siyabonga kakhulu ukuthi ubukele uqhubeke kuwalandela ama video. Mfonele futhi uma uthi ufuna usizo. Siyabonga.